ngomphakathi wakumuzi wabantu. Igama lami nguThamiya Ngwasosibo, ngisuka kwa-1-2 kuFihla isigodi. Ngomunye ongenele uhlelo olungaphansi komuzi wabantu olubizwa ngokuthi i-Youth Parliament. So lo hlelo leli ngilingenelile bafethu, so nami ngomunye nje ongase abe upresident wayo uma ngizoxhaswa yinina ngevoti yenu. So kule hlelo leli sinezinto ezihlukene eziwu-5 esizobe sizenza, ekuyi-economic development, kube i-education and skills development, bese kube i-social affair, kube i-health affair, kube i-sports, arts and culture. So ngingakhulumi kakhulu ngize ngande kwi-economic development, ila sizobe senza khona, si-create khona ama-jobs ukuthi abantu abayi-youth bakwazi ukusebenza, cause sigxile kakhulu kwi-youth, lento yonke nje siyenzela i-youth. Then sikwazi nokuthi sibe nama-program esingawavula, ama-skills training, la sobe si-train-a khona awe-agriculture, awe-technology, iwona azosisiza kakhulu ukuze ekugcineni sikwazi ukuthola inzuzo, cause uma senza lezo nhlelo lezi kuzoba yini futhi enizozikhethela lezo nhlelo ukuthi eyiphi into esingayenza engasakhela inzuzo ngaphansi komuzi wabantu. Sibe no-education and skills development, so sizo-improve intsha to i-access ukuthi ithole i-quality education nama-resources. Kube i-social affair, sizogxila kakhulu kuyona cause izinto ezenzakala daily kukhulunywa ngazo, abantu abaningi besifazane bayahlukumezeka. Ngingasho ukuthi nabesilisa behlukumezeki, nabesilisa bayahlukumezeka, kodwa i-GBV ihlezi ikhulunywa ngayo, idume kakhulu and yana ibe inkinga kakhulu emphakathini ngoba abantu bagcina sebebulalana. Sizokhuluma ngalokho ngabantu abahlukumezekile, sibabonise, sibenze futhi sibafile comfortable ukuthi bakhulume nathi ukuze sizokwazi ukubasiza, sibatholele usizo olu-right, bagcine bayekile ukuphatheka kabi emoyeni. Kube khona i-healthy affair. Abantu abane-healthy affair banenkinga-ke ngoba abanye bazizwa ngathi sebayacoseka kwesinye isikhathi. Izifo ziningi-ke zihlukahlukene, abantu baphathwe izifo eziningi, abanye baje sebeyashona. So kulokho sizoba-encourage, siba-support-e, sibakhombise indlela e-right ukuthi no, kusengenzeka, we have ama-campaign esiwavula ukuthi abantu bahlanganyele ndawonye, babonisane, bakhulume, baxoxe, sibatholele usizo, sazi ukuthi ekugcineni bayasizakala, bayaphila. Kube khona i-sports and arts, ngiyithanda kakhulu-ke leyo ngoba ila abantu bezobe beveza khona amakhono abo, umuntu aziveze ikhono lakhe, ithalente analo, siqhubeke. And uma liqhubeka ithalente livela, ekugcineni umuntu uphuma kumuzi wabantu, inzuzo sizoyithola lapho njengomuzi wabantu, futhi nathi sizojabulela ukuthi sibone amathalente abantu esihleli nabo la kumuzi wabantu. Igama lami nguThamiya Ngwasosibo. So ngomhla 23 siyavota, sobe sivota lapha eHholo eHarding, ugcwalisa i-membership, then bese uyavotela lowo muntu ombona engaba right. So guys, ningaqhubeka-ke, ama-link azosendwa, ama-membership nigcwalise. Ngomhla 23 sohlangana eHholo. Ngiyabonga kakhulu isikhathi senu.